Nkosi yami bathini? Bathi jama kasijadu sending love ulindo okuhle sizobhenga ukuthi sending love jama kasijadu. Yabo ukuthi abantu bakuthanda kanjani? You live, huh? I'm live. Are we live? We're live. People are sending love to you. Ushembe are live. No, my friends. Read the comments. Cela Eswatini. Nkosi yami ekhaya. So besikulindile jama. Yabo ukuthi mangilindana kanjani eThekwini? Nangu lo mfana wakwenzela ingoma umzansi boy lo Uzola 7. So since ngithanda Ushembe even though I'm not a member ngingasagundile ishandist. Ungasagunda. Ngiyekele. Ungasagunda. Ungasagunda. Ungasagunda nendaba. Ngiyekele. Ungasagunda. Uthi baba yini ngishawe badge manje. Ngiyanthanda. Ngiyabathanda? Siyabonga kakhulu. Angisagundile. Ungasagunda. Okay, hayi uzwile ke. Singasagunda. Awuthi ngicima life yami manje. Shoot a video. Na. Ngiyacima manje phone yami ngishawe badge.